Siyathokoza sanibonani Ningizimu Afrika ngenhla nangezansi. Ngibingelela nje konke noma bonke abantu na yonke indawo la kufikela khona leli phimbo. Igama uNkosi Sibongo ngokamgadi, co-host yakho yezinhlelo zeNtseswe TV1. Mbukeli weNtseswe TV1 nomlandeli nje omkhulu wohlelo Siyathokoza emakhosini. Ngithi nje ngiyabingelela kakhulu kunina nonke Ningizimu Afrika. Namhlanje ngithi angize ngizokhuluma noma ngizocacisa noma ngiphinde ngizophendula kakhulu kazi ngespecial noma ngekhombo leyo phondo isiwasho intelezi ibhodlela. Ngithola imibuzo eyahlukahlukene kubantu asebeyithathile le khombo engithe kubo ngizokwenza lokhu engijwayele ukwenza ukuthi mangisho into la kwi-channel makukhona umuntu onombuzo ngiphinde futhi ngizowuphendula la kwi-channel. Isimo sokuthi ngifisa ukuthi wonke umuntu onaleyo nkinga esale sephenduleka naye mawukuthi ubesayibuza ukuthi lento ekanje yenziwa kanjani. Ngizoqala nje la. Ikhombo lesinayo yokuvika nokudonsa iyahamba uthaphu. Abantu bayithenga, abantu bayi-order. Wena othi usahlele ekhaya njengamanje, osacabanga, osahlawumbisela, osafisa ukuyithola le khombo, musu ukuthula at least fona ubhuke noma ngithi u-order i-order lakho sihlale sazi ukuthi i-order lakho lasibani kumele liphume nini. Isizathu sokuthi sisho kanje ingoba le khombo indlela eyakhiwe ngayo noma okuhlanganiswa kwayo njengoba sishilo siyiNtseswe TV1 ukuthi ama products lawa ahlanganiswe la asiwa kodokotela abahlukahlukene ngesimo sokuthi sihlale phansi sabuka inkinga abantu ababhekana nazo. Ngase ngithi bodokotela bami noma ngithi bodokotela esisebenza nabo, yini into esingabakhandela yona abantu esizobaphushela yona via i-channel siphinde futhi sibanikeze yona ukuze bekwazi ukuthi beqinise imizimba ubona uqobo lakho umuntu eyedwa eqine yena ephinde futhi kugezeke inhlanhla kuphinde futhi kudonseke imali isondele ngakuye. Lento ke sase sakhanda ke ibhodlela leli uphondo lolifaka emqaleni isiwasho ogeza ngaso mase kuba intelezi yokugquma. Umbuzo engiwuthola noma imibuzo engiyitholayo kubantu esifikile kubona iproduct, ngikubikile lokhu ngathi ngiyokutshela mase ifikile kuwena iproduct ukuthi iproduct uyisebenzisa kanjani. 1, ngithe kubantu usebenzisa intelezi ukugquma kanye osukwini. It's either ugqume ekuseni noma ugquma ntambama, but siya prefer ukuthi abantu begqume ntambama. Ukugquma kwakho ku7 days. Isiwasho ugeza ngaso ekuseni. Uma uzophuma ugeza ngesiwasho, uthatha uphondo lakho ulifaka emqaleni, uthatha ibhodlela lakho lihlezi ibhodlela lihleli la ubeka khona imali. Imali moyifaka ngaphansi komcamelo, ibhodlela lihlala lapho. Moyifaka ngaphansi kombhede, ibhodlela lihlala lapho. Moyifaka uwallet, ibhodlela lihlala lapho. Le khombo nje isebenza kanjalo, kodwa okuningi sichazela kahle ikhombo mesifikile kuwe uthi cha isifikile ke sengiyitholile isinga kumina eyami ikhombo. Sesiyakutshela ukuthi ke ku WhatsApp wethu ngoba mosa order siyakutshela nje ukuthi beka usuku lakho usitshele ukuthi uyithola nini ikhombo noma uzoyithatha nini ikhombo yakho noma sizoyithumela nini ikhombo yakho. Mase uyithumelile ikhombo sithumelele thina mayifika kuwe siyakunikeza ukuthi yenziwa nje kanje. Ilapho nje indaba yale khombo nokuthi ihamba kanjani nokuthi iphushwa kanjani. Inkinga ke ile isibalo sayo si-limited. The reason why sithi isibalo si-limited ukuthi ayikhandwa umuntu oyedwa le khombo. Akukho ukuthi sithi dokotela nasi isibalo siyanda. Ikhombo le ethathwe ngokuhlukana yasihlanganiswa entweni eyodwa kwathiwa nayi ikhombo ekhishwayo. So le khombo ke inesibalo esithize. So wena if uzothi ngilinde ukuthi ngibone ukuthi kuzohlangana nini noma kuzohlangana ini, uzoba nenkinga ngoba if ungayibhukhanga noma if ungayi-ordanga usho usuku ozoyilanda ngalo noma usuku esokudilivela ngalo,
kufana nomuntu ongokuyitholi noma kufana nomuntu ongeke ayithole. So ngiyanxenxa ngiyacela abantu abasayidinga le khombo besukumele phezulu befone kule nombolo ela escreenini. Le nombolo iyona ozofika uthole khona indawo ofika ufake khona i-order. Sizobe ususho ukuthi wena uyoze uyifune nini. Le khombo le iyaphela kulo December. NgoJanuary qala entsha ntsha. So umuntu othi ngilinde ukuphela kwenyanga uney'nsukwana ezimbalwa emva kokuphela kwenyanga ukuthi le khombo ibe active, ngesimo sokuthi siya kwi-holiday manje. Ama-holiday kaKhisimusi aba busy and ukutantisa izinto kakhulu ngolama holiday kuba khona iy'nxushunxushu ezikhona. Asifuni ukuthi kushaye i-25 noma i-24 le khombo ingokufiki kumnini wayo, ngoba ngesimo sokuthi sifuna ukuthi ukuyibamba. Ithi mase kubuywa ngoJanuary kubuya enye-ke ikhombo engasafani sidalwa nale. Inombolo le oyibona la escreenini iyobe ingasasebenzi. Mawuthi ufuna leya khombo uyobe usunikezwe inombolo kadokotela owenza into ethize ekuleyo khombo. Yena methi nje hayi mina ngenza uphondo lapho, nginophondo liyimali engaka, uyobe sekutshela ngemali yasesigodlweni ukuthi uphondo lami liyimali engaka. Angeke isafana nalapho ekhombeni ukuthi hawu ikhombo ibiyimali engaka kodwa kukhona nali iphondo, kodwa manje luphondo bese ngifika kuwena liyimali ecishe idlule le yakhombo. Okusho ukuthi le khombo icishe ibe ispecial kahle kahle, ihlanganiswe nje ispecial nje ihlangene kanje. So umbukelo wenseso ye-TV1 ngithunyiwe kwathiwa hayibo angizosho ukuthi ngiyacela noma siyacela ukuthi abantu babhuke noma beyi-order le khombo kusanesikhathi ngoba basakhona basamile. So if wena uzothi ngilinda ngize ngibe nemali before ngiqale ngi-order ikhombo, uzoba nenkinga ngoba uzothi uya-order uthole ukuthi ayisekho. Umbuzo omunye engiwutholile komunye wombukeli noma komunye womuntu o-order ikhombo le, uthi le khombo iyamsebenzela na umuntu wesifazane. Bekumuntu wesifazane ubuza ukuthi le khombo iyamsebenzela na umuntu wesifazane. Impendulo yami ithe kuye, ngizonaba kabanzi kwivideo engizoyenza kodwa ngizokuphendula. Umuntu wesifazane unezitha, nomuntu wesifazane uyayenza imali, nomuntu wesifazane uyadinga ukuvika. Ngathi asenze example, asithi unetafula, le khombo uyayidinga. Asithi unento oyenzayo egcekeni eyibhizinisi anyana, le khombo uyayidinga. Umuntu wesifazane or not, le khombo iyasebenza, le khombo iyadingakala. Abantu abayeke uba nale mentality yokuthi imithi yokuvika nemithi yokudonsa isebenza kubantu besilisa kuphela noma abantu besilisa ekufanele bebe nayo. Cha, nomuntu wesifazane akayisebenzise into yokuvika nento yokudonsa. Akusiyona into yempi lesikhuluma ngayo, akusilona ilokhunjane leli lifaka la, akusilona ini, sikhuluma ngento yokuvika abathakathi, eyokuvika izinto ezimbi eziza kuwe, eyokuvika izinto obungeke uzizwe wena uwedwa yourself ungenayo lento eyobifakwe kuwe ngale ndlela eyobutshela ukuthi uyifake ngayo kuwe. Le khombo ke ifuna umuntu owenza izinto zebhizinisi, izinto ezimenza ukuthi ebe exposed ebantwini. Ukuze le khombo ikusebenzele, landela le mthetho ozonikezwa yona mase unikiwe ukuthi uyisebenzisa kanje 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 kanje. I-process ya 7 days kulokho kokugquma, isiwasho ugeza ngaso size siphele, ibhodlela lihlala kuwe la ubeka khona imali, uphondo luhlezi lunawe. Akuphoqelekile ukuthi uligqoke usegcekeni uma uthi awenzi lutho, kodwa mawuphuma noma kukhona la uyakhona noma kukhona into ofuna ukuyenza ehlanganisa abantu noma ozizwa wena cha engathi ngaba nento zami ke manje ngithi ukuqina kancane ungathi ungaqoka lelo phondo, so ulifaka ke ngaleso sikhathi. Kodwa okuningi ukuthola mase uodile. So nayi inamba escreenini, ungalenzi iphutha mbukeli. Le khomba ngeke shaye i25 isa active.
cause kwashaya i-25 siyasathanda ukuthi izinto yisuke seyisemgaqweni ngaleso sikhathi noma zibe semgaqweni ngaleso sikhathi. Sifuna kushaya ikhathi zakhisimusi le khombo isiqediwe isimile indaba yayo. Mawusufona wena usufuna le khombo uyobe usuthunyelwa kudokotela othize uyofuna lokhu osuthi specifically kuya khombo mina bengifuna lokhu usuyoyithola ngemali yasesigodlweni kulo dokotela. So bengithi angicacise ke lokho kule khombo edayiswa kuyimanje noma le khombo eodwayo kuyimanje. Inombolo yocingo iyowalela escreenini, uyayibhalela ku WhatsApp, uyayifonela. Asibuzi imibuzo eminingi mayelana nezinyanga nani uDr bani unjani. Cha, le nombolo eyokukhuluma indaba ye-order kuphela. Uyasho nje ukuthi uzo-order nini, sikulungisele i-order lakho, uthathe i-order lakho. Kuphela into esiyenzayo kule khombo. So mbukelo wenseso TV1 ungalenzi iphutha. Order kusanesikhathi ukuze nawe ikhombo ifike ungoshayi i-25 kuwe uqale ubuyisebenzisa. Kuyothi mekuphuma umsebenzi kaJanuary noma ikhombo kaJanuary noma into esobe siyikhipha ngoJanuary ifike already wena le process yokuqina nokudonsa nokugeza usuyenzile. So ngithunyiwe njengomthunya umuntu othunyiwe nami ke sengifikile kunina ngiyanibikela ngithi nabo odokotela bethi abaphuthuma abantu abafisa ukuthi kushayelisa izikhathi zakhisimusi ama products abo ebesasemgaqweni. So ngiyacela ke mbukelo wenseso TV1 uwenze njengoba sicela noma uwenze lokhu okucelwa ngodokotela ukuthi order njengamanje isikhathi sisakhona. Le nombolo iyona kuphela othola kuyo le khombo. Awuyitholi kudokotela, awuyitholi kuphi ungafonela nje umdokotela okhona ku channel angeke kutshele ukuthi thatha kuyena ikhombo, uzoyi-order kule nombolo ngoba kuhlanganiswe izinto ezehlukahlukene noma impande ehlukahlukene ethathwa kodokotela abangafani yazobekwa la etafini wathiwa nayi ikhombo asiyise esizweni. So ngiyacela ke mbukeli wenseso TV1 order njengamanje inombolo ebhalwe escreenini. Ngiyathemba ukuthi ke umama uyaphenduleka kumbuzo wakho ukuthi cha le khombo iyasebenza nakumuntu wesifazane. Abantu abayeke ukuthi ke izinto zokudonsa nezokuvika zisebenzela abantu besilisa kuphela. Cha, iyasebenza nakumuntu wesifazane monetafula, monesitolo, mawukuthi unento oyenzayo nje uvuka ekseni ukudlula wonke umuntu ngoba babekela abantu imeqe emagcekeni, abantu bayathakatha, abantu bayazenza izinto. So abantu abavike ukuthi wena ekhaya ubethele noma ekhaya kunento yokuvika noma kunani esegcekeni wena mawuphuma leyo nto ayiphumi nawe ayihambi nawe. Wena kumele nawe unjengawo iqobo lakho uqine ngokwakho ukuthi mawuphuma nawe egcekeni uphume nayo le nto yakho ukuthi nami ngiqinile, nami nginento yokudonsa, nami nginenhlanhla, ngiyathandeka ngisho ebantwini, igazi lami lihle liyagijima limhlophe kahle. Ayikho lento ukuthi wena emohamba etaxini uyaqhuzula nje abantu abakuzwa kahle. Le khombo le ikhombo njengoba ngisho ukuthi ihlalelwe phansi yahlanganiswa kwathiwa la umuntu ozosebenzisa le khombo uyoyibona ukuthi kulo December uyobephila kahle kanjani. Mbukelo wenseso TV1 ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare le video ukuze ifinyelele nabanye abaningi abafisayo ukuthola leli thuba esinalo namhlanje. Siyabonga kakhulu ngesupport yenu sinseso TV1 nawo konke ke esenzele kona asilutho ngaphandle kwenu, and siyathemba ukuthi soqhubeka silokho esibambisene njalo sinilethela ke inhlelo ke ezimnandi. So mbukeli wenseso TV1 leli thuba alendele ibani. Siyacela ukuthi bonke abantu abasafisa ukuthola leli khombo be-order isikhathi sisakhona. So until ivideo elandelayo, ngiyabonga.